ngakabingeleli angixolise nje kumphathi ohlelo ngengikwazi ukukhuluma imizuzu emithathu. Angibaluleka ke emsakazweni indaba odlala ingoma ngoba ngikwazi ukukhuluma imizuzu emithathu. Thingo lokubathiya makhosi asendlunkulu akhona abefundisi namalungu onke ebandla. Empilweni yomuntu kunezikhathi ezinhle kodwa ongafisi ifike zisheshe ifike. Ngicela abathula abangemva ngoba le nkulumo ngiyafikelwa umuzwa ukuthi ngeke ngiphinde ngiyikhulume ndawo. Ukube bekuthiwa ngisho ukuthi isihloko sale nkulumo yami sithini, bengizosiqamba igama ngithi kule ntaba. Abafunde umlando wenkolo nomlando wepolitiki nomlando wamazwe bayazi ukuthi umuntu wani kuyintaba zantathu kodwa zangalingana. Zintathu le intaba zikhona namhlanje eNingizimu Afrika kodwa ayilingani. Intaba yokuqala uJehova ayinika abantu kwaba inkolo. Leyo ntaba masifunda incwadi zemlando nencwadi zenkolo kuthiwa wayibeka yayinde kuneza zonke intaba. Intaba yesibili kwaba intaba yobukhosi engalingani nentaba yenkolo. Ingakho amakhosi wonke uma ezohlala ehlalweni ufuneka umuntu wenkolo. Ngoba intaba yenkolo inkulu kunabo. Uthe uNkulunkulu uma abantu sebonile kule ntaba yokuqala bona kule yesibili wayesebajezisa ngentaba yesithathu okuthiwa uhulumeni. Ithe intaba zinjani? Eyokuqala, eyesibili, ishwa, lezi intaba zontathu ke ziyamonelana. Ngoba wabesenza isimanga uNkulunkulu wazenza zonke zahalela noma zasebenza nabantu. Wazenza zonke zanomhlaba, wazenza zonke zanamandla. Kodwa intaba ephakeme kunazo zonke ileyo yokuqala. Ngiya kumaNazaretha ngoba ubuNazaretha intaba. Ningayiqamba zonke ezinye kodwa ubuNazaretha buyintaba. Ngo-1906 uma insizwa iqhawela ngaleso sikhathi kwakuthiwa usuku ngabekhuluma kwaSithole yayithi imibongelo kwakuthiwa usuku ngabekhuluma usoma ngasadlula kaNkulunkulu. Umi lapha nje enkandla ihlangana nenkosi yakwaShezi uSigananda yayihlalizwa ngaye. Ithi misimbona ithi awu ngiyawozama ngoba yayimangazwa ukubona isimanga yayisibona esiuSigananda. Ifuna ukukhuluma ngoba inkosi uSigananda noSithole balwa impi yokugcina lapha kwaZulu okuthiwa impi yamakhanda. Impi yokugcina yakhishwa inkosi lapha kwaZulu kwaba impi yani yamakhanda. Impi yakithi yahlulwa noma yayibamba ngaphela inyanga kodwa kugcineni yahlulwa. 1906 uZulu kwase kufuneka kuphele kodwa kwase kuqhamuka intaba ngo-1910. Okusho ukuthi uNkulunkulu wathi mase kuzophela wabaphindisela kuphi? Ngoba intaba yesibili ubukhosi yayisibulewe yishwa lehulumeni wamadlagusha
wayesethi uNkulunkulu akukho lapho eniyophephela khona, phindelana entabeni yokuqala waletha ubuNazaretha. Ngoba ngeso likaNkulunkulu elibuka banzi wazi ukuthi le ntaba yesithathu ngelinye ilanga iyofuna ukuqeda izilimi zethu, wazi ukuthi ngosuku le ntaba yesithathu ngelinye ilanga iyoqeda imvunulo yethu. Wathi kodwa umephakamisa ubuNazaretha imvunulo yethu kaZulu ngeke iphele. Ngithe ngikhuluma ngentaba yokuqala, angiyazi lesithathu, ngiyayiqonda lesibili. Nyazi lwezulu ngeshwa lethu nani amaNazaretha, ngeshwa lethu ngoba kwenzeka ngesikhathi sethu. Intatshana lesithathu isonga ukuqeda intaba yesibili. Niyangizwa yini manje? Intabatshana lesithathu ihlela ukuqeda intaba yesibili. Izamile ukuzamazamisa leyo yokuqala ngoba yazi ukuthi leyo yokuqala iyihawu yale lesibili yama le yokuqala. Angithi ukuthangi lokhu bekuthiwa phelani. Bekungashiwo ukuthi phelani nina, kuthiwa kuphela ihawu labenguni ukuze abenguni badwengule kulube lula nje. Ngeshwa lethu singena esikhathini nyazi lwezulu nani amaNazaretha esibuhlungu ngesikhathi sethu. Isikhathi lapho bonke abadala bethu bezomukwa kithi, bonke laba nolwazi ngathi bezohamba phambi kwethu banyamalala. Abanye bazonyamalala ngenxa yeminyaka yabo, abanye bazonyamalala ngenxa yentatshana leyesithathu. Inhloso ukugwinya intaba yesibili. Ngilapha ngizocela nyazi lwezulu ukuthi ayiphakame intaba yokuqala. Abenguni amaZulu waseNathemba ayiphakame intaba yokuqala. Kunomsindo kwaXhosa, kunomsindo eMampondweni, kunomsindo kuMandebele, kunomsindo kwaZulu. Akulona iphutha into eyakhiwe, kodwa umuntu ozosivikela intaba yokuqala. AmaNazaretha kumagumba amanomhlaba kawasukume ngoba lokhu enanikulethelwe ngo1910 sekufikile. Njoba nilapha nje nimele laba abasukuma ngo1910 bevikela intaba yesibili. Uma amaNazaretha engasukumi, uma amaNazaretha engasho lutho, uma amaNazaretha engababazi, lelizwe ebesilazi lingafelwa nkonyana liyofana nazo zonke izizwe. Lobukhosi obekuphakame kunabo bonke kuyofana nazo zonke izizwe, akungoba kuyiphutha ngamabomu. Esocela namhlanje ukuthi amaNazaretha yonke indawo nyazi lwezulu awasukuma. Sizoba inganekwane, kuyothiwa sake saba khona ngoba intatshana leyesithathu isiyaphakama. Azosukuma kanjani na amaNazaretha? Okokuqala, engingaboneni ngasolinye kwethu sonke singuZulu nabenguni asingabulahli ubuNazaretha. Engingabonini ngoba sonke isizwe kuhamba kube nezinto nabantu nje lapha emzini yaMatiba nomzana ababoni ngasolinye, kodwa umsamo wegceka uthintwa umuntu. Ubukhosi lapho abavikelwa ngamaNazaretha kufana nenhlamvu yeso. Umuke wayithinta inhlamvu yeso, umlikazi womzimba uyakhubazeka. Bayasondela amaNazaretha bazolikhubaza inhlamvu yeso yethu. Akusekho omunye umuntu esithembena, sithembe nina.
inkosana yethu eshiwe ubhejane ithembe nina. Thokoze kakhulu ngiphakamise ibandla lamaNazaretha eliholwa unyazi lwezulu. Thina esishiye ubhejane sithembe nina ngoba wasishiya kini, wathi leli hawu lokuvikela inhlamvu yeso. Izolimala amaNazaretha inhlamvu yeso. Uma ilimele umzimba wethu sonke sesiyobizwa ngabakhubazekile, ngeke sisabizwa ngoZulu bese kuthi ngci kuyothiwa uZulu onjani, vikelani inhlamvu yeso. Ngiyathokoza.